Welcome to Dokotela Ncekeza podcast. Okhuluma uDokotela Ncekeza. Unjani siswa? Ngiyaphila bhuti unjani? Ngiyaphila. Cela ngisho ubabukele usho igama sibonga usuphuma nendawo. Igama lami uSibonga Ukuhle Ngwaqulu, ngivela kaNongoma, ngase ngakhulela eStenga. Alright. Ulethwe yini namhlanje siswa? Into engilethele la ekhaya namhlanje. Mina bhuti wami ngidlengula abantu besilisa. Kahle kahle nje ngiyababhebha ngenkani. Akakwazi umuntu wesilisa ukuthi sivumelane, kumele ngikwenze ngenkani ukuze kuzongisebenzela lento. Hey. Umuntu wesilisa ngifike ngithathe kwi-hacking sports, ngikwazi ukumusa kuleyo ndawo enisuke ngikuyo ngaleso sikhathi, ngimdlengule ngifake ikhondomu, ngithathe ikhondomu yami, ngiyibeke, kumele abemaningi ukuze ngikwazi ukuthi angisebenzele ngiwase kulo muntu okuyena engimsebenzelayo. Ukhona umuntu omsebenzelayo? Yebo. Eish. Alright siswami. Cela siqale nje uqale istory sakho ukuze si-understand ukuthi ufike kanjani kule situation to usudlwengula abantu besilisa yazi yakhona. Okay. Yeah. Qale nje uqale istory sakho. Okay, mina ngikhulele kaNongoma. Amabanga amaphansi ngawaqeda ngaza ugrade 8 and grade 9 eFalaza High School. Ngithe mangisuka lapho sengiphase ugrade 10. Angithathe-ke uma angilesi Stenga. eStenga bekhona ubhuti bami bawu-2 omncane nomdala. Ube mdala kunami. Sihlale-ke noma kuthe mase ngifakile esikoleni grade 10 nguqede, grade 11 phakathi nawo. Kwaba yilapho-ke khona-ke iqaleka khona imikhuba. Le mikhuba ngiqala is not like it's ngiqala no-boyfriend or something, ngiqala nobhuti wami. One of the nights ngibuye bathroom. Yeah. Ngiyidlulela nje nqunu ngiyaphuthuma ekamereni ngiyogcoba. Hayi mangifika ngisathi nje ngisathatha into zogcoba kusenjalo qhamuka ubhuti wami. Ayefika avula isicapha ezini la khona into yayicingayo something. Yeah. Yes, nami as usual ngithi hayi cela ngigcoba umhlane because ubhuti wami. Ngigqokile futhi ipendi. So I don't think there's something wrong with that. Wayijwayela ukugcoba vele? Yes. All right. Angigcobe mayengigcoba ke hayi vela ngikhisela on the back. Hayibo. Ngisathukile ngithi mina hayibo athi nje Umdala kunawo ubhuti? Umdala kunami. Bese varsity senza unyawo wesibili mina ngisafunda grade 11. Eish. Angikhise la. Nami like I was shocked on that time angazi kwenzakalani. Kodwa I enjoy it. Yabo? I was shocked kodwa ngienjoy lo kiss. Angithinta on the back ke angigumula ipaint. Nami ngitraumatized like ama feelings ami high angazi ukuthi ngizokwenza kanjani ukuthi ngiyicontrol kodwa angakahlangana nomuntu wesilisa. Ay gcine sesibhebhana ngendlela engayiqondile kodwa nami. Siheve sibhebhane. Hayi ahamba la kamereni lakhe ngiqhubeke ngilala ekamereni lami. Nawu uvume uthalale nawo. Like ngivuma kodwa angivumile ukuthi it's fine asenze. Akekho sure ukuthi asenzeni. Like siyenza kodwa ngekho tshela umunye ukuthi senze ukuthi ke manje. Yabo. Hayi ke phele ke isonto oqala abuye esontweni. Siqhube isihlale kube amaholiday kaJune sihambe semakhaya. Nami I enjoy it now ukuthi sibhebhane nje angifundise nje izinto engakaze ngizenze izitayelo dog style woman top angifundise nje lezo zinto. Hayi nami ke ngibona ukuthi hazini lo muntu lo asiyifihle lento njengoba ishilo. Kanti on that time izongilimaza on the journey yami. Ngiqhubeke ke siqhubeke kube njalo ngenza matric wami. Siyaqhubeka njalo saganga. Masiqedela i-parametric ngehle ngekhaya nayo yashesha ukubuya evarsity ke vele obvious. Bashesha ukuqeda bona nginathi. Sihambe ke sibuyele emakhaya. Uma simshiye emuva engakavali sesiqedile. Sihambe sibuyele emakhaya. Masifike emakhaya. One day sithi siyaganga. Sibanjwe usisi wami. Maye sibamba sithi uzotshela wonke umuntu ekhaya. Ngithuke ke nami sekumele ngisho iqiniso ukuthi iqale kanjani lento. Eish. Mangithuka kusenjalo nangempela atshele wonke umuntu ekhaya. Umfana ke azame ukungilwela. Ngakuthi azophuma iqiniso ukuthi angenwa lapha ya. Ngaxoshwa.
Ngaliphuma-ke iqiniso ukuthi ngacoshwa-ke ugogo kazama ukuvala ihlazo washo-ke sengixoxela soke istori-ke asho ukuthi ungithole ngathola umuntu owasemphakathini omunye ubhuti eyotheza lokhu abantu besithi bahambe ukuthi ozobuya nogodo emakhaya yabo yeah. so wayekwenza lezi zinto olanda iy'gxobo zakhe mayethi ngayingane hawu biza umphakathi ngakithi kubiza umphakathi wonke-ke iy'nduna ibiza imiphakathi kushiwo ukuthi ayithola umuntu wesifazane omncane kanje we-newborn hhayi ekhabe volontiye-ke vele ekhaya abantu bathanda iy'ngane abantu nje bayabathanda kuvolontiyiwe-ke ngithathwe-ke ngithola lapho sengifawunda out ngokuthi kuze kuvele lento yokuthi mina nalowo bese siganga vele sibhebhana nje into engapheli shutheni besazi ukuthi wena angeno wakhona ngokubuka kwami bese ebona intombi eish hayi mangiqeda-ke ngisilindele ama-results kubesho-ke ekhaya ukuthi lento ingaphumi akube into yomndeni kuhlatshwe imbuzi kusheleze kodwa kube into yomndeni ingaphumeli ngaphandle yileyo nto-ke yangiphatha kabi ngawokuthi yangenzi ngahamba ibanga elide nesilonda esingapholi isilonda esingapholi besidalwa yini ngoba phela uthi wena ubu-enjoy ubhuti wakho alale nawe wazi ukuthi ubhuti wakho uyi-rapist leyo yena oyi-rapist akekho umuntu ongathatha advantage umuntu akhule naye uyena omele amprotect so uye sengifundisa imikhuba mhlawumbe ngangiyoqeda nje isikole ngize ngifike varsity ngiqede ngisayitshintshi ngisayigcinile yabo so ngithe uma ngiqeda-ke lapho ngalinda ama-results ami-ke nangempela aphume emahle nga-aplya-ke ngathathwa-ke e-UJ ngala i-duty angitholanga eThekwini ngathathwa e-UJ and then I go there like sengibacasukele le family yami ukuthi kanjani kuthiwa ayifihli into kanje bengifihlelile mina ukuthi angiyena wakhona all alone eish mina ngazi ukuthi ugogo wami malume wami usisi bami ubhuti bami abangaphandle bona benze kanjani mangenziwa umuntu engikhule naye eish yayizwa leyo nto so mangifika lapha esikoleni i-first year yami ngangenza i-medicine i-first year yami ihambe kahle very well ngibe ngumntwana nje angenako umuntu othanda ukuxoxa inkinga zami kubantu nokukhuluma ngami ngumuntu uzophila nje ispace sami yedwa hayi-ke first year yami no roommates bami kwabamnandi nje second year lapha ngaqala khona inkinga futhi isibili eish i-second year yami-ke mangiqala was June 20 or June 21 I'm not sure that kodwa nje it was 2023 mangifika mase ngiqala-ke le second year yami ngithola umngane ngimthola uwenza wayefeyilile yena kwi-second year ngimfica vele kade ekhona so mangimthola ugeli uyagrova okay nami ngiyakuthanda vele ngoba ngisuke emakhaya ngiyazi lento ngiyathanda uku-experience izinto ezintsha to be honest mangimthola one of the Friday Chomi since isiholile ku-NSFAS asihambeni soshawa umoya wena ngempela-ke sihambile sishayela umoya useyayazi leya ndaba sengimxoxela ukuthi hey ngathola inkinga kanje ekhaya so mina ngiyena iphathi yaleya family so ngayithola sengithisimo kanje sokuthi ngithole sengikheshela ubhuti wami ama-feelings kodwa lento singavumelananga from the start ukuyenza eish uyabo so seyayazi lento uthi nje soshaya umoya ngoba efuna ukurelease leya nto ngoba kwasekusondele nama-exam okubhala yes so sihambe-ke soshaya umoya sifike one of the restaurant engengidalule sihlalele phansi sishayele into zethu zokuphuza ezimbalwa siyidlele sirelaxele bathi besilisa-ke make babona nje abantu besifazane behamba bodwa baba nalokhu approacha thotha omunye akazile ngey'nhloso ezinhle uyabona uney'nhloso zakhe afuna ukuyifeza ngawe yes so masifika-ke lapha nangokubhuti approach ladies ebunjani saphile bayakwazi futhi ukubona ama-students ngiyatshelwa we-doctor bayakwazi ukubona isi-students lezi uyasebenza lo bayakwazi babona kanjani ama-students nje are obvious
Silukela ama-braids ethu. Hhayi-ke manje ngoba sesi-installa nje kakhulu. Silukela ama-braids, silukela iy'nuphu asinankinga. Nabo abanemali bayakweluka kodwa i-modulator ama-assurance. Okay. Yabonakala even ibhegi ayiphethe ukuthi assurance. Sithanda leyo brand eke yaphuma ngaleso sikhathi sigxila kuyo. Affordable. Asigqoki lokhu ukuthi sifake laba bo-20 sifaka labo 4, 5, 3 yes. Approach ayibuka hayi. Nganami-ke ngangihleli that time ngenamuntu umnganami athi hey Chomi aliyeki leli thuba uyambona lo muntu hayi nami ngokuthi phela isimo uyabona ngithi hayi ake ngimnike i-chance hayi asikhokhele ibill ubhuti siphuze sikhokhele ibill ubhuti hayi-ke ka-blackout ufriend wami uyitshela ukuthi ngisa-right mina i-blackout yami ngayitshela ukuthi ngisa-right kanti sengiyaqala ngiya-blackout once ngafika empedeni ayikho into engizoyikhumbula yenzakalile. So mangi-blackout bhuti-ke ngifake emotweni sihambe. Masifika kwi-guest house engeke ngiyidalule nayo. Masifika kuyo angikhumbuli kwenzakalani. Umngane ukuphi yena? Wamdrive wamshares. Oh, wamshares. And then-ke waseke ehamba nami. Uthi umngane yimi owavuma yonke into. Uthi hayi ngihamba naye akunankinga Chomi kade ngamgcina umuntu esilisa I need a bond uyangichazela ekseni mase ngibuya nestory ukuthi kwenzakaleni naye akamnothisanga lo muntu ubuso because I know ukuthi sazombona because umuntu ofike ngathi uze ngenhloso ezinkingeni yes so masifika lapha nga blackout angikhumbule ngibhebha angikhumbuli ehamba ekseni kodwa nje ngiphaphama ekseni senginoka u-housekeeper sizukini angiphaphama qala akho condom phansi 2 ayikho ifoni yami yo 3 nazi impahla nkumliwe nje nginqunu mina-ke lampedeni yo I was traumatized doctor I was traumatized ngangokuthi ngabona ukuthi once waqala ukudlengula uhlelo udlengula impilo yakho yonke so ubhuti mayehamba kanjalo anginanamba yakhe anginalutho uhambe nefoni yami no evidence ukuthi ngizothi ungidlengulile kodwa yena akufanele ukuthi ungidlengulile mayithathe yonke into umuntu oze kahle uzokushela inamba avalelise sehamba yeah so kube into kanjalo kubhuti ngizame-ke manje lana ucela usizo lokuthi ngibuyele back to Aries ngenhlanhla-ke usisi-ke wayezokutshena lapho wayenomusa azame ukunginikeza imali ye-taxi angitshela ukuthi ngizogibelela-phi ama-taxi aye-Aries nangempela uma ngifika Aries Chomi ungishiye kanjani nomuntu engingamazi ayiqala ekuqaleni Chomi uyakhumbula u-1 no-2 wena 1 uvumile wathi ucela uhamba nobhuti 2 bengathi niyazwana ngithi mina nginafoni ubhuti uthathe ifoni yami ungilale without condom futhi angiprevent mangathiwa ngikhulelwe lana hayi sihlale iviki sihambise eklinikhi angifike eklinikhi-ke ngakhona ngibanjwa ama-STI phuma i-discharge enukayo iklinikhi awuqhubeki nje nakho konke ungaqalanga ngokucheckwa qala emchameni uze kwi-HIV ulandeleke ngosizo zengalo nangempela ngiqala emchameni thola ukuthi nama-STI lamakhulu STD kulandele owesibili mangithi-ke sengiyalapha HIV thola ukuthi HIV positive yo sengizomtshela kanjani ngizomthathaphi ngaqala-ke manje sengiqalwa yini i-engale yaqala yasekhaya emuva yabhuti wakho leya bhuti wami 2 naye ne-HIV ish qale-ke lapho inkinga-ke doctor-ke angisazi ngizotshela bani manje ngizobika kanjani ekhaya back kuthi kwenzakaleni sibhala ama-exam go back to my home as well ngihlale-ke ekhaya basebenza show ukuthi siba separate nobhuti wami sengiqale ne-medication yami ye-HIV ngiyayifihla until now ngiyayifihla akekho umuntu wazi ukuthi nge-HIV ngiyifihla phuma ama-results ngifailile
Yeah. Kumele ngisho ekhaya ukuthi ngifeyile isiphi isizathu because bayangisupporta. Eish. Ngisho ukuthi akamahle ngifeyilile dizi imali angiboni ukuthi azobuyela back. Imali engikweletayo inkulu kakhulu. Ngangikweleta 70,000. Isifundo sisodwa. Eish. So kwamele ngenze omunye option. Ngizame ukubuyela back esikoleni ngiyobona ukuthi kwenzakalani ngingakwazi ukuthi kube khona engiyipheshayo. Ngibona ukuthi ngiyahluleka ngenze i-license. Okay. Angizenze i-license yami. I-license ayithatha isikhathi eside. Ngizame ukwenza ama-short course ngibona ukuthi let me go back to my home and start afresh. Ukuthi yini engangenza ukuthi ngicine ngiye phambili nempilo. Yes, ngiya-accepta i-depression, i-HIV, rape, yonke lento le sengiya-accepta. Mina-ke yini ezongenza ukuthi ngicine ube umuntu wesifazane o-right. Yeah. Oyimele. Financially. Independent. Yeah. So mangibuyele ekhaya, bethe ekhaya ngcono ukuthi uhambe uyozama amatoho. Nangempela ngisuke ngize eThekwini. Mangifika la eThekwini ngihlale ngizame o-CCI call center ngizame umsebenzi awuvuki. Emqashweni one of the Sunday ngivuse omunye usisi. Asambe sesontweni makhelwane isonto lami ngiyoku-introduce abantu abasindisiwe. Just ukuthi keep it busy nawe ube nesonto ozoli-attend. Nami nangempela. Ngiye esontweni. I feel welcome and comfortable. Nje bengi-welcome-ke esontweni. Kube mnandi. Kwabe kusekhaya laphaya. Until today sekhaya lami. Eish. Esontweni lami-ke sisonta ngama-Sunday nangama-Friday. Friday singena u-6 siphuma u-8. Okay. Sunday singena u-9 siphuma u-1. Alright. Then I'm attending there. It was enjoyable. One of the Sunday. Umfundisa Shumayele kube izwi lomnikelo. Sukuma usisi acele umfundisi. Athi ucela ukuvula into conference, women conference. Yabantu basifazana abalimele. Ayibeke kanjena nje. Cause nami ngilimele kodwa ngihamba nakho with a smile. Kodwa ngilimele. No one noticed that ukuthi ngilimele. Ngijoyine grouping yethu sizoqala ngoSunday. Ngo-6 siphuma u-9. Siqala i-conference yethu kuphele 1 week. Following week siqala. Masiqala ingena ngo-7 sine transports. Sinama drinks, we have snacks, we have food as well. Masiqala intozana yethu uyama phambili, introduce yourself, who you are, where you come from, what are you doing. So masiqala ke nangempela ke balimele abantu besifazane. Doctor silimele. Yazi ukuthi ungayitshela ukuthi uwe wedwa oneyinkinga ovelelwe khona okungaphezulu. Thola ukuthi omunye wayehamba i-rehab kodwa ayazi emsiza. Abanye bangena egwayini, abanye kuma-drugs, abanye kuningi nje ngingakubala kuningi sihlukunyezwa abantu besilisa. Singenabo abantu esothi masikhuluma nabo besizwe. Okay, so you were venting to each other. Yeah. So laphana ke besizwa lokho uthi ingqondo zethu back as you are. Xolela owakona. And then take another step for a new journey. Ilontuzana yethu conference yethu bekuyite kanjalo. So I was attending maybe 3 months or 4 months. Khumbula ukuthi angisebenzi. Ngihleli ngiyabamba amatoho ukuthi ngenzele abantu ama-washing. Ngibe promoter some other time. But nje umsebenzi ongeke nawo uqondile. Ubizwa nje after a month
Kodwa lokho kwasha-ke akufani, awuthola 100 ukwazi ukuthi uthole labo 200 ukwazi ukuthi uqhubeke nempilo. So I-ke one of Saturday so attend. Sesiphuma asibize uma usisi. Ngisho ukuthi usisi obashadile kodwa ukhulile. Asibize. Asho ukuthi guys umlungu wethu lokuyena osponsor sala ekhaya. Unethuba lomsebenzi thizeni. Lo msebenzi thizeni uthe kusayina icontract bese ke imali kodwa inani qala ku 10,000. Hayi ngibe excited dokotela. Akazi ngaba no 10,000 mina. Ngiyawuqala phela ngizobe ngiqala nje lo msebenzi. Unikeza 10,000 in advance. Yes. Unikeza 10,000 phambili bese uma wenza umsebenzi. So I was excited ngokuthi ngithi hey boy can't wait. Na ngempela uma sihlukane Saturday Sunday ke useyasitshela ukuthi ke guys ezibe ngintshelile ngicela ukuthi ningilethele wayethe siphatha ama CV we-trick license one license. So ngiphathe nginakho konke vele. Ngiphathe into zami nabanyokele about 2. Siphathe ke siba u3 manje. Siphathe ke simnikeze because laba abantu bayasebenza vele. Onesi abanye odokotela laba abanye basesontweni sama nabo le conference. Abanye bangosoma business. So ngiphathe into zethu simnikeze uma asihambisele. La ngempela asifonela sitshela uthi umlungu ngolesibili cela ukuthi nize kwakhe nikwazi ke ukuzosayina ama contracts. Ayina ngempela ke I'm excited phela Monday kube uLesibili. Makuba uLesibili asifonela uMike Send before siphume endlini. Sohlanganele esontweni imoto izompick up esontweni. Isikhathi kungaba u10 or 11. I-latest 11 uzofika ngo11. Shothi wena endlini kumele uphume u10 or 10 o'clock makuthi ukude. Mina ngiseduze vele kwakhona. Nangempela ke sihlangane asithathe imoto Uber ayosibeka. Umuzi onjani doctor? Onjani? Usho ngama-glass moqhamuka phansi phezulu ngama-glass. Umuzi womntakabani. Hayi nanoma ubani. Yabazi ke nababelungu bayithanda fancy things. Nangempela sifika welcome kamnandi. Hi ladies, hi, can you take your seats? Chill, anything you want. Lo mlungu yena den sponsor. Yes. Uyisponsor said vele usiyamazi. Uyafika uba nakho ukufika. Nangempela ke hawu sayixoxela nathi ayibukwazi kwakuhle. Nami ngelinye ilanga ngibe nomuzi onjena nje family yami ingane zami. Yabo so iphupho lami vele lela liphilayo. Iphupho lethu singabantu besifazana ukuphila ukuthi ube nomuzi wakho omuhle nezingane zakho nezimoto zakho. Imoto zakhona ayikho less than a million. Ish. Ayikho. Yibo Geogon laba. Hayi. Ngiyakutshela. Hey. Ngiyakutshela. Mhlawumbe less than EV class imoto less than lapha kwakhe. Ngiyakutshela. Hayi na ngempela ke sihlale kube mnandi siphuze ke. Ayiqaleke lekho size ngakho. Sitshele ukuthi usayina icontract. Masuqeda ukusayina icontract nginika imali engango 10,000 in advance akwakasebenzi. Nangempela nathi sesi excited asafunda iphepha ukuthi uqale A to Z. Sign. Sijaholo 10,000. Ayazi mani nawe uyayazi ukuthi imali kwenza ube khohle nanokuthi imali ufunde phansi ukuthi kwenzakalani. Ayiseqedile ayaqoqa amaphepha akhe sinikeze cash not bank. Siphakela manje. Hayi bese thi akumina akuzongichazela ngalo msebenzi. Kukhona okumele anichazele ngesiZulu ukuze nizo-understanda clear ukuthi kwenzakala la. Awusho navuma nje nasayini. Sasayina nje kalula kanjalo. Because uthe umsebenzi olula. Awudingi ukuthi usebenze kakhulu kodwa imali enough. Okay. So wayiqala ngecontract. What if you decide ukuthi cha angisawufuni manje lo msebenzi? Wathi ke if akukho uthi usayine bese ubuyela back. Sayinile until you dead.
Eish. Wabuyela back fanele usuyambetray kulo msebenzi. Or so if ungekho interested phuma nje manje. Phuma manje ungasayini. Wathi uyambulala umuntu wesifazane oyibetrayer. Yes. I think wayengaqala ukusebenza ngathi. Bakhona abaningi. Shuthi babefihla. All right. Yeah. So, ayike bese yasithatha kusisi. As introduce usisi nangu Nomsa, mina ngihamba noThando noMbali. As introduce nangu Nomsa, uThando, uMbali, uSibongo Kuhle. Ayi Nomsa ke as guys bengicela ukuthi size ngapha. Athi ke ningachoose noma yiphi imonto la. Okuyiyona usatheni vele Sibonga wena une license laba banayo license bo 2 vele mina une license la Sibonga uwena umuntu ozo driver everywhere you go uwena umuntu ozoba umuntu ophambili ngabo bonke mina ngiya driver ngiyalanda oh yes hayi la ngempela ke ayiphela mina ngithanda imoto ngithanda imoto umuntu esifazane o driver evi class like uyileyo nto. Yeah. So I choose a class black. Ayila ngempela I'm excited ngale ndlela yokuthi angazi nokuthi ngingabakhombisa kanjani abantu ukuthi sengiachievile. Ngiachievile mina manje. So ayike singene kwi class as drive uNomsa wamanje. And then we go to the one of the guests usuyaqala umsebenzi. Hayi ukuthi la susayinile usuyahamba ekhaya cha. Qala umsebenzi, job is a job. Hayi basifika ke mina nje nginalento ukuthi ayikulula. Yonke into izokwenzeka. Ekhithi engenzeki for imali. Ngempela masifika guest house. Umuntu nga1 uyayibhukhela. A guest house. Yes. Imali akuyona yethu. Sinikeziwe imali yokuthi sifuke sibhukhe. Yeke 10,000 sinenye yokubhuka ongeyethu. Okay. Bhuke i-ID yakho phela ubhuka ngayo lapha ya. Ukunye umcibanga ngeke ubhuka umuntu oyedwa ama-room awu3. Ubugebengu lobo. So sayibhukhela sanyukena ngempela sakhomisana ayikwamnandi. Vele laba sijwayelene kuphi? Esontweni. Ayike masifika lapha sihlale kube mnandi. Bese usisi athatha icard one of the card black card athi nalike icard for upetrol ukudla nezinye izinto enzobe nidinga singekho eduze mina neboss kodwa anything you want u call boss first u report ukuthi uzokwenza ukuthi nokuthi ngecard bese kuma uqhubeka ke wenze ezinye izinto noma yini yes nangempela ke si excited card imali yonke into kuthini hayi bakusanjala vetane ugeli lo uNomsa buhle Sibongo Kuhle ngubuhle kama namelinye Sibongo Kuhle asambeni semall okay hayi masifike emall akasichazeli umsebenzi si excited nje yonke into iya sibona iflow nje ukuthi hayibo uNkulunkulu wazobheka ngakuthina nangempela sifike emall athi thatha noma yini kodwa ngidinga ukuthi wena you always on makeup and installation look beautiful as a classwoman. It's okay as you wear as you like but impressing way not ukuthi ugqoke short manje but mina ngithanda ukuveza icleavage jam veleki yeah so athi nje iba wena hayi cela Sara I get it ngiyacela asikho isitori ngasingenanga esempahla elibizayo eish ngithize ngene kuma cosmetics clicks ngithize hayi siqede sindlule shwe endlini ayi mayifika endlini ngilapho ke sizosichazela khona umnqukwethu walento yonke athi 1 dinga umuntu esifazana obhayizayo mina kulomsebenzi 2 makuthiwa mbhebhe umuntu umbhebhe kudingakala ukuthi umbhebhe ngenkani ukuze ukwazi ukuthola ama-spends wena ukuthi usebenzisa condom mawusebenzisa isikhulumela ube ne-content yokuthulela lawo ma-condom yokuthulela lawo ma-spends eish 3 akudingi ukuthi uthandane naye akube umuntu oyi-stranger all the time
mbambe ngenkani. Ungabi romance or what, no. Mbambe ngenkani. Should umshiye i-victim. Emshiye i-victim as now waba i-victim. So, qala inkinga ukuthi kwenzakalani la? Lo munye phela usindiswa ibhadi esontweni. Kumele kube ukuthi akusekho phela ukuhlehla. Kumele kube yithini esizokwazi ukuthi hayi uzosibulalisa phela. Besithenjiwe thina la. Hayi nangempela. Ahamba usisa sishiye kanjalo sashoti. Hayi mina nginesibindi ke mina. Take it or leave it ngiyathatha mina. Isho ngingathatha ngiyakuthatha. Makunemali ngiyakuthatha. Yeah. Mina into engiyona. So kwakuphoqa ukuthi ngihlale phansi nabo. Lo munye wayenakho ngabaza kodwa kwaphoqa ukuthi ngihlale nabo phansi. Ngibabonise ukuthi imali sidinga kangakanani. Lo munye wayinengane ngitshela ukuthi unengane ayinayo baba. Wadla engulwa. Le mali uyayidinga for umntanakho. Umntanakho kumele umfundise kuma-multi aphumelele angafani nawe. Lo wesibili ke wathi guys akukho ukuhlehlela emuva. Kushiwo lapha kwi-contract. Akukho ukuthi sisibuyisela imali senzani. Asithathe umsebenzi. Sesichazele yonke into ukuthi sihamba ama-hiking spots lapho abatholakala khona kakhulukazi. Alikho kizobe singalihambi ke mfana. Alikho. Alikho. So masiqala umsebenzi siqala first night sibhala malini a day 3,000 day. Once wafona umlungu wamshayela ividiyo uthi wathola ama-spends 3,000. So umsebenzi siqala kanjena ke ngidrive ke. Kumele kube umuntu oyedwa emotweni ukuze uzokwazi ukuthatha umuntu. Ngeke uthathe umuntu uniba u3. Angeke athembe. Yes. So ngidrive ke sisuke ke eStenga. Thekwini to Stenga. Mina wazi kahle iStenga. Azazi indawo zama-hiking spots. Mangifika eStenga ngithi mangithi nje ngiqeda u-toll gate yokuqala. Yeah. Nangu ubhuti. Wayethe nje ukukhulu ngathi uthanda uba umkhulu. Lahlile. Mayethi nhla. Ethi unjani? Uyaphi? Athi hayi ngemandeni. Ngithi yazini ngoba kade ngeqa i-toll gate ngishaya i-license. Kuthiwa kunamaphoyisa mawusuthi nje baba ungathi ubheka ngapho ngakomandeni. Ngithi manje inkinga ngishaya ukuthi ngiseThekwini kodwa ngoba ngihamba ngemoto esheshayo 30 minutes sobe sisibuyile. Yeah. Hawu nangempela khala ebhasini. Hawu siyayixoxela kumnandi. Ngifuna ukuthi ngimbeke sithombeni ukuthi ngifunani mina kuye. Asihambele. Tell mangifika nje guest house lesibukhe kuyo. Ngivula igate belivula mangena imoto vele lapha bakwazi ukubona belivula igate. So thina ubhaka nje ukuthi ubhakele eroomini phumele eroomini naku umnyango nakho la. So ngivele ngifike ngiyehla sengina phasi ngitshela lezi zami ethi job done. Bese ngithi ngicela uzongisiza ngifake ebathroom. Yeah. Ngicela uzongisiza bandla ngiyiboni, ngicela uzongithulela yona lapha ewardrobe phezulu ngimfishane. Angempela khala katha. Vele ngilokho umnyango. Qhamuke lapha. Lo munye uphethe isibhamu nalo munye unesakhe. Hey. Sithi asifune emsindo, asifune ukukekulelwa la. Thula uthi du. Khumula lapho. Hathi ngikhumule. Yebo ngani? Uniwa baba umdala. Vele laba abanye bathe kuba yimi phela usilimo. Bemsondele. Vele umpede wethu nalento leyo kubopha kanje. Neinyawo vele. I-headboard. Yes, metal i-headboard yethu. Simphosa empedeni. Hla. Useyithina, useyimina nje unqunu ijwab ipipili imele nje mpu. Ubaba omdala. Baba omdala, tshela ukuthi ngigumule sengimkhumulile vele. Ngithe isiqephe before simbophe saqala ngigumula ibhluku. Sengunu vele. Ngambhebha ke. Thatha condom. Ngabona ukuthi ngathi liyawa noshukela. Ngaqinisa i-blue job. Blue job. Asi mangisuka mgibela. Bhebha ngambhebha. Athi mangiqeda. Bachama. Qeda ngabopha. Silomunye nami chomi ngiyodinga umsebenzi.
Sezombhebha kanjani-ke manje? Washo ukuthi uChomi-ke naye-ke kwamromance akuvumelekile ukuthi umkhise. There's no romance. There's no romance. But ungamshaya blue job bese kumele azi ubuhlungu kube ukuthi uyahlukumezeka ukuze ezosebenza nama-spams. Oh. Okay. Naye-ke mshaya mpepha. Qeda. Bese kuba nento-ke esikuphuzisa yona ukuthi ingqondo ayiluze kwesikhashana. Maybe 2 hours or 3 hours. And then drug. Eish. Siqoqe itezo yethu singene emotweni sibuyele emuva. Sifika-ke lapho-ke sifike sibe ne-cooler box. Yayibanga kanyana lamancane nje amamini. Cooler box sifaka ama-ice, sifaka ama-condom-ke lawo sisebenzile on that time. Sivale siyibeke. Masithola enye umusha kanjalo futhi sachitha ama-ice sifaka amasha sifaka ama-condom. So I submit once a week. Kukuthina ukuthi sisebenza amangaki. Kodwa nje into eyagcina lapho into engithusayo manje sesibamba ingane encane 16 years 17 18 because abadala bakhipha ama-sperms amangaka ingane yakukhiphela into engaka ingane sisebenza kakhulu ngazo kangokuthi bese siubhala 5,000 a day kuba ayibebe amaningi isikali bese sikalele sona sesusebenza almost 3 weeks thina sesiqedile inyanga ngokwethu. Uyithola phi ingane? Ingane-ke ngithola qala kwami kuyithola iphuma esikoleni. Ngiyayihambela nje ngiyayitravelela ngangekho emsebenzini ngayitravelela nayo ingane. Awu inhlanhla phela le. Hawu ngivele ngibona iyabhembhema insangu. Ngivele ngithazini angithi ngiyayibhema le nsangu. Mhlawumbe ingane ngangisebenzela ama-sperms ayo. Cause ayivamisile ukwenza ucansi ingane esikoleni ibona igqoke i-uniform. Phela ngithi hello baba. Unjani sister? Ngithi ngiyaphila. Zayithanda izinto ingane ezenza grade 11 grade 12. Abathanda usisabadala. Ngiyaphila baba unjani? Ngiyaphila. Bese mina uphemani lapho. Singibhema iweed. Bese mina awu uyakwazi ukuyigoqa. Angibhemisi. Bese ngithi hayi kodwa ngoba isincane ngicela ukuthi uvedane ungene emotweni bona kanje ungene emotweni uyongigoqela endlini yami. Ngibambe kanjalo. Khala emotweni ingane ngidrive to endaweni yami. Nginendawo yami bese kuba indawo engihambayo for ukuthola abantu. Nginayo kodwa eyami basically ukuthi yami. Yes. Kodwa khona ngiyakwazi ukushaya i-call futhi befike lapho ngisebenza nabo. Mawukuthi thola umuntu olahlile. Yeah. Ngoba vele sifuna bona balahlile sisebenze ngomuntu ola hlakaniphile. Yeah. Ozovela ethi ngidle as much as you can. Ngiyasebenza lo ma-sperms. Sidinga umuntu ozoba i-victim. Ozoba i-victim. Yes. Nangempela-ke ingane masifika endlini ngiyidrayisele ngithi mina ngicela ukuthathela ngimthathele-ke into zokubhema uRizzler insangu into yokesha neyocrusha neluzi ngimnikeze ngithi sacela ukwenza i-call ngibize lapha nabo vele banayo imoto fast go. Nangempela-ke basondele. Ama befika bathi hayi unomntana omncane la endlini olahle kanje cha singasebenzeli singakwazi ukumdlengula sewoqe. Nangempela sibona ukuthi hayi why singamphuzisi kancane sibona ukuthi abe drunk kancane kuze sokwazi ukumdlengula sobathathu ngoba phela mayisoba umntana omncane lo mayisoba uzobona uzohlakanipha futhi. Nangempela lo munye kathi hey phuza ukhothela baba ngivele kube ngathi abangane bafike nje ngingalindele kuze phela ingane ihlaniphile ke ingane. Nangempela-ke athi hawe sister ngiyishaya i-cocktail. Awu nangempela mshaya i-cocktail afaka ugoloko kakhulu. Uyathi 2-3 sayibona sidakiwe. Sayiphosa embedeni sayifaka sayifasa sesimgumlile. Sayinika ingane ezincane isexy hleli zizokhipha ama-sperms amaningi. Ungayenza manje uyenze manje. Ayifani abantu abadala ukuthi uwenza ukanye mphumule phinde cha. Yakwazi futhi ukuthi imizwa yabo i-fast phezulu. So sebasiqeda ukumrepha ngifaka emotweni. Ngigqokisa imfomo ngifaka emotweni.
ngase ngithe sizofika lapho ngibe khona sithi ungaphuza la baba encane ngenza ngathi ibhaga uyazi ibhaga doctor ibhaga encane njengalo ugoloko kodwa kwangeyona ibhaga yena ayitshethe ibhaga wathi qhamanqa ngashaya imoto yazula le nto idoma umqondo ungakhumbuli kwenzakaleni kahle kahle into esuke siphuzisa yona kwahamba ngangokuthi bese sithatha ingane zesikole ke manje sisebenza ubhuti abadala ngoba ubhuti abadala ushaya one round akusasebenzeki akachama kenzini ngane isikole ezi-active ma uyidlengulile like uyakwazi ukuthi uthole ama-spams la asisebenzelayo shaya 1 week after ukudlengula ingane eziwu-3 zesikole sesihambe sesemaningi amakhondoma akwazi ukuhambisa u-3-4 semaningi like eseyagcwala ikhulabox siyagcwala sahambisa masahambisa-ke kamlungu weke kuneglasi ethe nje kanje ekhanyayo la phezulu indawo engathi i-dining room uma ungabe ukwazi ukubona ngazitsho ise-dining cha khona e-dining kunesihlahla phakathi endlini iglasi la bese kuba isihlahla le glasi yenza ukuthi ilanga lingene ngaphakathi amaglasi yes wonke indawo kodwa kwenye indawo kube ngathi indawo engathi like i-ceiling yes kodwa large glass bese umlungu yasitshela ukuthi okay ngoba nisebenza kanje mina ngithatha la ma-spams ngiwathelela uyasikhombisa amix ebhodleleni amix iyona nto achelela ngayo isihlahla sakhe ama-spams abantu besilisa so nathi-ke we enjoying umsebenzi when time goes on sa-enjoya-ke manje-ke sisa-enjoy until mina ngeze ngihlanganwe nepipi elikhulu lapho-ke ngaqala khona ngathi no azi lo msebenzi uyangilimaza mina ngiyayidla imali yes ayikho into engenayo kodwa uyangilimaza mina cause lo ipipi elikhulu ngangokuthi isibeleshe sami sakequka ipheni ayingapheli almost 2 weeks ngabona lapho ukuthi leyo msebenzi ngiyawuthanda impela uyangifakela imali angisweli kodwa uyangilimaza mina abanye laba abagibeli bona yimi phela osilimo ogibelayo kakhulu kunabo bona bayasebenza ngokuthi benkadi izikora zakho basebenza nje bona kodwa nje umuntu osebenza kakhulu mina so ngabona ukuthi ngidinga ukuthi ngizokutshela ukuthi ngike ngenza into kanje manje lesihlahla sikamlungu uhamba njani ngalesihlahla lesi isihlahla banichaze isihlahla isihlahla-ke uyamixa thatha ama-spams afake naleyo chemical engayazi ukuthi ubizwa ngani afake ipayipini elikanje ukubone uma uplamba into kanjalo fake ikopi nje elingaka afake ithumbu liwelele esihlahleni kanje uplantile lento into eplantiwe kodwa umele avule la ukuze kwazi ukucheleleka uma yena esevuna uvune into elakhe insangu wena mawungazi uyitshela ukuthi ihlahla sensangu kodwa kuyona insangu ngokubuka kwami into yakhe emphilisayo emenza ukuthi abe rich uyayivuna lento uyayivuna sengihambe ngabona ukuthi ku-wrong ukuthi uzwise abanye abantu ubuhlungu nawo wabuzwisa engabe uyabasiza yebo alright I know sozama ukukusiza siyabona ukuthi ufike share story zakho sozama ukuthi uthole usizo manje ugcine nini when was your last client March ngisho client March yes alright okwamanje wazi ukuthi ngisesibhedlela ngiyagula umlungu kodwa ngifuna uku-expose umuntu angifuneki kusho amagama abantu ngizoyicelela mina usizo kuphela yes it was March alright ngicina ukuhola okay no ayikho inkinga mhlambe ngaba khona umuntu owakutholela something but I know as isho sozama ukuthi uthole usizo uthole umsebenzi yabona uphume kulento yakho yebo alright thank you for watching guys if you want to contact me email me email ikhona ku description noma inbox on Facebook. Thank you for watching. Please like, share and subscribe. Siyabonga.